Sanibonani, igama uNkanyiswa kaZuma isibongo. Bafo, yabona namhlanje ngifuna ukufundisa nje one thing nje kuphela. Yabona uma ngabe ushela ithekeni, bese kutshela ukuthi ngeke ikwazi, ngcono nibe abangani. Yabona khona umjida ofike wathi kumina kunethekeni manje abeyishela, manje inqabile, ifuna ukuthi baqale babe abangani kuqala. Then-ke ke wayesethi soba abangani kuqala-ke, then bese siyathandana. Uyabona mfethu, leyo nto leyo ungayivumi. Yabona ithekeni uma ngabe ithi ifuna uyayishela wena, then ifuna ukuthi nibe abangani. Into ekumele uyazi ngamathekeni ukuthi-ke a-very soft, awafuni ukukutshela ukuthi yazini mfowethu, ayona le hlobo yepeni engasayina ngalo. Azozama ukukutshela nje softly ukuthi okay, ngcono okungcono sibe abangani, ngeke ngikwazi ukuthi sithandane nawe. And bathemba ukuthi wena uzoyi-discover leyo nto ekuhambeni kwesikhathi ukuthi cha, ayishayi ngawe, but ngeke ikutshele leyo nto ukuthi cha, no, angigcwele ngawe bhuti, ngiyabonga. Izokutshela nje ngezinto ey'ncane ukuthi hhayi, ngcono sibe abangani, and wena uzolokhu ucabanga ukuthi okay, ngcono sibe abangani, then bese sizothandana-ke emva kwesikhathi. Ngeke yenzeke leyo nto. So nje mfowethu, into ekumele uyazi ukuthi-ke uma ngabe ithi ifuna nibe abangani, kushuthi leyo ngane ayigcwele ngawe. Angithi uyayishela, but yona ayifuni, ifuna ukuthi nibe abangani. Ayigcwele ngawe, but ngeke, iyanqena ukukutshela, ngeke phela ize ikutshele. So wena-ke ungayivumeli leyo nto ukuthi nibe abangani. Yabona uma uke wavumela ukungena kwi-friend zone, eyi mfethu, kuphumeka kanzima, umuntu ugcine esefana nosisi wakho, senizwana ngale ndlela eyisimanga. So kuphumeka kanzima. So wena ungavumi ukuthi nibe abangani, mtshele nje ukuthi cha, ngeke sikwazi, either sibithandani noma asizwani nje qobo. And amathekeni ayamthanda-ke umuntu okwazi ukuthatha iy'nqumo, angalokhu engabaza, lo engabaza. And uma uzolokhu ujaha amantombazane, intombazane ulokhu uyijaha, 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 kuye kungakulungeli mfowethu. Itshele nje ukuthi cha, ngeke sikwazi ukuthi sibe abangani, uma ngabe ungavumi, ayikho inkinga, ngiyabonga. Ungalokhu nje uzama ukuthi lo nibe abangani, abangani, abangani bani? Unenqwaba yabangani wena. Awudinge mngani oyintombazane, mhlawumbe abanye unabo, but yena awumdingi as umngani. So mfowethu, ifunde kanjalo. Uma kuwukuthi nje uyayishela, ithi ifuna nibe abangani, azi ukuthi lowo muntu akagcwele ngawe, unama-feelings okuthi nibe abangani, not ukuthi nibe iy'thandani. So nawe ungalokhu-ke uyibhaya yonke leyo nto, lo nibe abangani. Sho mfethu, ngiyathemba uzwile-ke.